King Bhaka sevele wazinikela ekwelwasheni kwinsizwa lapha ke evuvukalelwe ke ubudoda bayo lapha ke ukubonakala ke isimo sakhe senzima kakhulu webafowethu ebhlungu lento futhi inzima kakhulu. Kodwa ke King Bhaka zama ke usekuveze ngokusobala ukuthi ke yini ekufanele ke yenziwe ke ngalensizwa ke esencane elinyalelo ubudoda bayo okuvele bavuvuka ke bagcwala ke ibhlukwe ke lapha ke ngendlela ke engikhole ukuthi ke uyabona ke lapha ke ethombeni engikwenzele zona inyanga yazwa yaseThekwini edume kakhulu ke enkundleni zokuxhumana ephinde edume nangemsebenzi yakho uBhaka uthi ke na kanjani uzoyilapha lento uthi futhi akekho umelaphi wendabuko okhona la eSouth Africa ongakwazi ukushaya lento ngaphandle kwakhe kodwa ke uzodinga odokotela ukuze azokwazi ukuyiqeda nya yonke lento naye indaba ephelele awizwele elichaza udaba ke lalensizwa ke engene ke emgedeni ke obuhlungu kangaka omubi kangaka nanto ngizokhuluma ngalesifo salenkunzi so njengoba ke lenkunzi le inalenkinga yehydroxyl njengoba kunalenkinga yehydroxyl yini eyenzeke kulobhuti lo before ngigcine ngesolution ngoba phela funa ngibuke mase ngiyayisho isolution yini eyenzekile kulobhuti lo ubhuti ngizothi ukhethe umoya kodwa umoya ukhethe umoya from umuntu wesifazane wokhetha shothi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena ehlangene naye ngokucansi ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onormal ekhaya ingoba indawo eaffecte kakhulu ilapha yakwi private part yakhe okusho ukuthi isanyo ukuthi impi iyalithinta ucansi njengoba ke ekhetha lo moya uthema ungena lo moya wenze njani waqale wamhabula umzimba wonke wazenza something like like virus something like ilokhuzana isifo esithathelanayo ngaphakathi wamhabula umzimba wonke yamudla lento umzimba wonke uthema imudla lento waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini kodwa kwaba nobovu ngaphakathi mase kunobovu ngasebenzisa noma yipi process ukuphuma yaqhubeka lento le iyahamba yamudla emzimbeni yamudla iyahamba ngithi iyahamba and lento izenza inyoka ngithi ngoba ingaphakathi umoya ohabulile kumuntu osifazane thizeni uyahamba yamudla uthema umudla waze wafika na kwi private part lapha kwi scrotum uthema ifika kwi scrotum wabusu uyabhajwa Nkosi yami ngenzela lensizwa uma ukuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu ngoba lento engichaza la yile kuyiyo yabe siyabhaja kwi-scrotum ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi kubhajwa into ebihamba ewumoya eyisilwane eyinyoka like ithema ibhajwa lapha ya ikwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa akusaye phambili akusayeke emuva yabe isizakhela lona indawo yayo yokuhlala yayisiyahlala shothi stakhile ke manje iyenzeka lethu uthola umuntu ukuthi uzohanjwa into emzimbeni iyehla iyenyuka phathwe ikhanda ezwe kuneqolo lana ezwe izibhobo ezwe into isingapha ezwe kusokuhlunga igxalaba ezwe kuhlunga umlenze into ehambayo lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye istakhe la mayise stakhe la akusadluleki ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la liqine leli qhuzu leli liphuma ubovu leli qhuzu leli ngoba into istakhile akusadluleki omunye ivele istakhe lapho enyaweni enzansi istakhe la ngoba isistakhile livele ukhukhumala unyawo luthi omunye istakhe edolweni wena wabona umuntu one arthritis yabo istakhe edolweni so kunenkunzi lento istakhe kwi scrotum ngenkathi sinwebeka iscrotum that is when lento mayisishintsha seyiba ihydroxyl because it's like siyavuvukala manje siyanwebeka ihleli khona ke njengoba ihleli khona seyizakhele idam layo ke kodwa ngikubone wena likhona isizakhele isivele yakhe indlu lapha kwi scrotum lento hleli kuyona yenzani
iloku imudla ibuyilale. Uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni isiyamudla mayisimdlile ibisiyathula kuzokuva isikhashana mase kuqhamuka ubovu obani ubovu noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho and ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu lapho bheda khona ubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe iqhuquzeleke. So insizwa le ihlelwe into ngaphakathi ewumoya. Ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle nje eAfrica engathi izoba nomuthi wokukhipha le nto kwiscrotum ibisi yaqala ilokhuza lescrotum mase siyabuya lo process yokubuya kwescrotum ngeke isenziwe inyanga. Mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento ngizoyisiza kanjani kuzomele lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejaji uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena uyidinga inhliziyo kammeli okumele uyabadinga labantu kusebenzisana into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu kufuneke lento idatshulwe anginazi into zokuhlinza futhi anginayo license kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza ngithi la elokuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu manje ukuhlinza umuntu kune process yakhona okusho ukuthi lensizwa ngizofuna iunderstand ukuthi ukulapha lento kumele kubanjiswane nesibhedlela. Mina ngizoyilapha mina kodwa kumele kubanjiswane nesibhedlela ngidingane esibhedlela ngidinga bayisike lempahla le uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwiscrotum kunobovu obuzophuma uma ngabe buphuma lobovu lento leyisilwane lestakile mina ngizokwazi ukubulala yona lonto uma ngiyibulalile okusho ukuthi engathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeke into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu leza zama testicles if I'm not mistaken zimkahle futhi ziphelele okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu kunenye inhlamvu zu right. It's a matter of the process ye hydrolysis eyenzekile within the scrotum. Is it the scrotum? So ngiyadinga umuntu ozohlinza uma sebehlinzile odokotela bathunga ubuyela ngipholisa lemthungo othungwe odokotela lemkhiqizo yobubovu obugcwele lapha bazokhipha odokotela bamukline bamelokhuza bamthishwe kahle ngamathishu bamenze everything icleanwe liyanto kubantu sidingani kubantu including to me abantu sidinga bayinikelele le yankunzi liya ukuze ikwazi ukuthi noma kuthiwa kufuneka malini ukuze ihliziyo ikwazi ukuphuma nami futhi ngoba I command this kwayimina ngizokhipha ngibonge kule yansizwa leya ene TV ene channel yayo ekuthiwa ithuleleni yabona ithuleleni TV nankaka ama channel esiwafunayo hayi noma simba agcwele ama channel azike sifuna ama channels akhathalela izinto ezibonakalayo akhathalela abantu ngempela le yathuleleli TV nale ya presenter yakhona ngisazi igama noma uDumisani noma ubani angisakhumbuli kodwa nje le yathuleleli TV I love it mina myself I love it ne foundation yabo thuleleni and stuff I love it because it deala nento ezibucayi umehluko lensizwa angifuni ukuyibona mina ithi yoqufa kwinyanga because mangasihambe ithi iyodla into zenyanga ngeke yenze focol yonyanga ingaphezulu kwenyanga lento ingaphezulu kwenyanga lento akufanele inyanga eyifosayo zithi hayi woza ngizokusiza ngoba njengamanje baba sibeka u5 months futhi ibe right into yomfana 5 months
5 months. Hayi umuntu awusuza uhlale khona uze uphuthelwe impilo kanti usemncane umfana. Semncane umfana. That is the reason why ngithi ithuleleni foundation or thuleleni whatever organization noma yini abayibiza ngayo inamandla yathuleleni because ithinta lezi zinto ayithi lama TV channels amaningi alele ukudlala icash man ngeke engaphatheki nansi inkunzi ye channel lethuleleni. So that is why ngithi mina into ebaluleke manje umphakathi uyadingeka na ucontribute kwayona ukunikele kulabantu nami futhi ngizofaka ngoba phela yimo shoyo ukuthi ayihambe yohlinzwa mayisihlinzile ayibuyiswe kwimi lo moya lo ostakhe lapha ya ngoba kukhona inkuzi malanga yesilwane lapha lesilwane sistakile ngizodila naso mina mase bayithunge kahle odokotela kahle bayikhave kahle sizokuhlonipha lokho kulendlela sodila ngayo na ukupholisa umthungo umfana abuyele egemini